Umuntu wami yazi into eyenzeka kwenzakalani. Wafonelwa ngo-11 ebusuku yabo. Ufonelwa ulele nami. Ngithi mina ubani lokufonelayo? Athi hayi ubhuti wami. Ngithi ubhuti wakho ufonela ngalesikhathi? Hayi ngeke. Ebese emva kwalapho mase ngithola ukuthi no. Bengasi ubhuti wakhe bekuwomunye wamasoka akhe. Okay? Emva kwalapho kusezongibuza ukuthini? Hawu wena wafaka i-tattoo kaBig Zulu why ungafaki mina sengingafaka wena onabanye abantu okholelwa kubona. Mina ngikholelwa kuyena kuphela. Yingakho ngifake yena kuphela ngafaka ngomunye umuntu. Hey, ungangikhethi isiphakathi kwaleyo nto yabona neqhawe lami. Ngaqhathanisi leyo nto neqhawe lami. Umjolo uyahethana, kodwa iqhawe lami likaze la ngihetha, lihlezi likhipha ama-hit, likhipha ama-album ashisayo ngaso sonke isikhathi. So umjolo uyahethana, iqhawe lami alikaze la ngihetha. So ngeke ungikhethise phakathi komjolo noBig Zulu. Yabo?